Izwe laseKenani, izwe loju nobisi, izwe lesithembiso ekwathembiswa ngalo uMoshe nabantwana bakwa-Israyeli. Lelo lizwe ngikuvezile ukuthi lise-Southern Africa. Not only i-South Africa i-country, but Southern Africa. Right? Omunye uzongibuza ukuthi hayi bu, likhona nje izwe laka-Israel le phezulu le kobani ko-Europe angazi kephi. No, akulona izwe lakwa-Israyeli langampela, futhi akusibona abantwana bakwa-Israyeli bangampela labo. Ake ngikuvezele abantwana bakwa-Israyeli nezwe laseKenani. Ake ngikuvezele kwi-map kuqala. Nanti-ke izwe laseKenani ise-Southern Africa, kusuka nje lapha e-Angola, Zambia, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia, Eswatini, South Africa. Ilona zwe lila laseKenani elibizwa ngokuthi ise-Southern Africa. Izwe laseKenani sasuka phi na? Sasuka lapha e-Northern Africa la kubhalwe khona ukuthi Northern Africa, la khona u-Algeria, Egypt, Libya no Morocco. La ndawo kwakuyiseKush, ilapho la sasikade sikhona noyise wethu u-Israyeli. Nimazi ngokuthi u-Israel, okwamanje ngizombiza ngokuthi u-Israyeli. Mhlawumbe ku-part 3 ngizolireveal igama lakhe langampela. So ilona zwe leli laseKenani, i-Southern Africa. Now ilona zwe leli i-Southern Africa elinabantwana bakwa-Israel. Mekukhulunywa ngabantwana bakwa-Israel, the lost tribes of Israel, ama-tribe atholakala lapha e-Southern Africa wonke. Right? Now umbuzo uthi lo Israel lo wazi ngawo wona usima kanjani, because we do have even ngisho abafundisi bafakaza athi mina ngaya ngabona ithuna la Jesu, mina ngaya kwa-Israel ngabona iy'tethu zakhona nani namakhosi yonke lento yamanga, into engekho. Right? Into engekho. Israel lokwakhiwa lo from scratch. But before ngingene in details, ngicela ukuthi ubuke le video lo. Misiphelile le video ngizobe sengilandela nami sengizo-add okwami. U-Israel lo lapha phezulu. Yes. Bantshontsha imap noma imap yezwe laseNingizimu Afrika. Okay. Bantshontsha imap, bantshontshe la eQonce noma eKing Williamstown. eQumrha. Oh. Yantshontshwa lapha imap 10 years before kuqale i-apartheid la eSouth Africa, bese kuqala no-Israel ngo-1948. Kusho ukuthi ngabo-1938 bantshontsha le map, bentshontsha la eCape Town. Iyona-ke abahamba bayokwakha lwa-Israel okuphi olapha phezulu. Into esisiza eyokuthi kukhona ama-features uNkulunkulu asuke wabekile. Lawo ma-features you can't change them, njenganemfula. Amatshe. Yes. Amadwa nje la eMpumalanga. Nala eKZN. Yes. Elokhuzeni eMount Tabor. IMount Tabor isimangaliso wetland park. Kukhona intaba elapha, zimbili intaba zikaJehova ezila ezweni lesethembiso eSouth Africa. IMount Carmel la uEliya ayemelene khona nabaprofeti bakaBhali, laba abawu400 abagcina bebulewe. Ikuphi lo ntaba? IseCape Town, iTable Mountain. Bese kuzothi iMount Tabor ila elokhuzeni esimangaliso wetland park eSan Lucia. Lo ndawo isine game reserve sezingeni eliphezulu, ngama ufuna ukuyongena khona ukwazi ukungena ngendlela ekubiza ngakhona. So kwasekushintshwa ziningi izinto ezishintshiwe. Ziningi izinto ezishintshiwe. Ingakho ke base beqala ilokhuzana ilento uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Uyiselwani lapha phezulu. Uyiselwa ukuthi
njengoba uJesu samshintsha wabamhlophe ekade kuumuntu omnyama. Yes. So kufanele bona babe kuphi for this white supremacy syndrome. Kufanele babe phezulu thina sibe kuphi sibe phansi. Kanti ngeshwa kukhona izinto ezingashintshi. Uma ufunda uGenesis chapter 13 lithi uAbraham went up Yes. from Egypt. He went up south. Okungukuthi le ndawo esikuyona iSouth iyona ekuphi ephezulu. iEgypt iphansi. Ingakho umfula iNile. Yes. It flows from la eSouth Africa down to Egypt. Okay. Ake ngibuye kule. uJesu wayehamba la eSouth Africa kahle kahle. The Galilee, the Sea of Galilee, is the Galilee Sea. Yes. Cape Town, Cape what? Cape Agalas. Kodwa kukhona indawo la lingena khona ulwandle eSimonstown. Wayihamba la. Yo. Ezalelwe la eBethlehem la kade sikho. Ingakho kube khona izinto ubone ngazuthi kube ngathi siyadideka indaba zokuthi sesinale information. Manje mawusunale information khona ezinye izinto ezingakhulumeki kahle. iBethlehem yile. Hayibo. Amabutho kaDavide iJerusalem iseNamibia. Oh yes. Uhlangana nani no Johannesburg. Phela njengoba sikhuluma indaba the Kingdom of Judah in Jerusalem. Kingdom of Judah in Jerusalem isuke eSub-Sahara Africa kweso Burkina Faso izizofika kuphi eSouth Africa. Noma isuke eSouth Africa ikhuphuka iyoqala izofika le ngoba umuntu oqala creation yenzeka kuphi la sikhona. Yo. Ithuna lika Jesu lila. La eduze kwaseNamibia, eNamibia. Kusho ukuthi amazwe ke le Kingdom of Judah in Jerusalem kungena eSouth Africa, kungena eNamibia, kungena iZimbabwe, kungena eMozambique, kungena eZambia, kungena eMalawi, kungena eAngola, kungena eTanzania. All the SADC regions. Yes. Kodwa umbuso wenkosi uJesu uhamba uzofika kuphi eSub-Sahara Africa lapha eSahel la khona uAbraham nje uzalwa ubaba wakhe uTera iseBurkina Faso Ur bese kuzothi eHaran la athola khona unkosikazi wakhe uSara iseNiger bese kuzothi uIsaac owakhe unkosikazi naye walandwa kuphi eBurkina Faso bese kuthi uJacob yena lamakhosikazi akhe awu4 njengoba wayesebenza kulabane eNigeria. Now ake sithule obunye ubufakazi obukhombayo obunelogic. Lo bufakazi engizobuthula la ubufakazi obunelogic. Kumuntu ofuna iqiniso uzoyibona lento engisho ukuthi hayi cha kona iqiniso. Right? Ngithe iSouthern Africa izwe laseKenani. Izwe laseKenani izwe la khona abantwana bakwaIsrael abakhishwa eGibhithe babe sebeyiswa kulona izwe loju nobisi izwe lesithembiso. Right? Napho kubufakazi obunelogic. Number 1 ikuliphi ilizwe la kunabantu khona ekuthiwa basuka eGibhithe bebaningi baya kulona abantu base-Southern Africa. Abantu base-Southern Africa kusuka leko Angola, Zambia, Malawi, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, South Africa, Namibia, Swatini. Bonke labo bantu banomlando ukuthi baphume eGibhithe. Why bonke labantu besuka le phezulu kule ndawo ekuthiwa iSouthern Africa? Ingoba baphuma ngesandla saMose vele bekhishwa ezweni lobugqila. Beya ezweni lesithembiso. Iliphi ilizwe lesithembiso? Ise-Southern Africa. Zafika ke ihlakaniphi zashintsha idate zenzela
labantu abayiwula abafundile khona kuyenzeka umuntu afunde abesiwula yabo uzothi mase uyabheka athi unamanga kubhala ukuthi sina safika la ngo1524 da umuntu methatha izwe umlando uyawushintsha ngendlela yakhe umuntu methatha izwe elicolonizer eliphatha ushintsha umlando ngendlela yakhe abana ndaba neqiniso so kwashintshwa ama date kwathiwa thina sifike la ngo1524 thina samigrate ngo15 century amanga wodwa abantu abaphuma ngesandla saMoses saMoshe basuke eNorthern Africa beza eCanaan which is called Southern Africa kwahamba base beqamba lamagama laba Angola Malawi Namibia Botswana nani base beshiya lelizwe lethu ukuthi alisale eSouth Africa singaliniki igama ngeke ngibeza abanye bethi Azana no akakazi kube Azana le alikazi liqanje lelo gama igama nje lalifunisela ukuthi lizoqanjwa futhi nalo igama labacindezeli akulona igama lesintu right so abantu abanomlando wokumigrate okusuka eGibhithe behambe bebaningi beze le Southern Africa eCanaan ithini right ibuphi ubunye ubufakazi obukhombayo ukuthi lelizwe izwe laseCanaan iliphi izwe elinobuNazaretha ubuNazaretha baqala eSouthern Africa sebubuye kwesibili ukhumbule ukuthi inkolo eyanikwa abantwana bakwaIsrael inkolo yobuNazaretha ayikho enye inkolo ayikho nje enye inkolo mungangikholwa vula iBhayibheli lakho embhalo 6 inkolo eyanikwa abantwana abakwaIsrael abakhethiweyo ngesikhathi beyezweni lesithembiso eCanaan which is Southern Africa inkolo yobuNazaretha ayikho enye inkolo now inkolo yobuNazaretha ikuphi inkolo yobuNazaretha njengamanje ise Southern Africa mengithi Southern Africa ise South Africa sikhona ise Swatini khona ise Mozambique khona ayikho kwezinye indawo le ko-Israel laba nakuba ayikho lapho inkolo yanikwa abantwana bakwa-Israel ise Southern Africa obunye ubufakazi bosithathu futhi obuvelayo ngokuthi iSouthern Africa iyiCanaan obani abanomlando wokuphila ngemthetho eyishumi ukhumbule ukuthi ngesikhathi abantwana bakwa-Israel benikwa inkolo yobuNazaretha babe sebenikwa nemithetho eyishumi obani abanomlando wokuphila ngemthetho eyishumi ngoba mubabuka nje abantu akubuke zonke izizwe ezikhona if kuthiwa hlonipha inhloni nonyoko isiphi isizwe sikwenza kakhulu lokho abelungu laba nithi bakhethiweyo amaJuda obani abantu base Southern Africa if kuthiwa ungebi ungabulali ungaphingi obani ababekuhlonipha kakhulu lokho if kuthiwa thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena obani ababekwenza kakhulu lokho if kuthiwa uMose ngesikhathi evela uNkulunkulu wayelusile obani abalusayo baphatha induku yebo obani ababephila ngemthetho eyishumi ukhumbule futhi bekade kukhona iSabatha la before amaNazaretha lawa sekhona before kufike amaNazaretha lawo bekade kukhona usuku okuthiwa uzilili why bekhona usuku okuthiwa uzilili ngoba before ngeyikhathi zasendulo lalikade likhona lase lacisha labulawa sekuintroducewa inkolo ezocisha ubuNazaretha inkolo yobuNazaretha sasuka nayo phela seza nayo la eSouthern Africa kwathi kubulawa inkosi yamaNazaretha uJesu lo nimazi ngokuthi uJesu kahle uYeshu igama lakhe abanye bathi uYeshua kwathi kubulawa inkosi yaseNazaretha babe sebelicisha iSabatha bashintsha negama layo ba-introduce uJesu kuningi nje obakwenza bashintsha namaBhayibheli bashintsha amagama bashintsha okuningi right kodwa zasalela izimpawu zokuthi labantu laba babegcina iSabatha ngoba kwakukhona usuku okuthiwa uzilili zasalela izimpawu ngobani okhokho bethu babesaneyinwele ezinkulu why okhokho bethu babeneyinwele ezinkulu bengawona amaNazaretha before kuvuka ubuNazaretha okwesibili babenenwele ezinkulu babengagundi yabo zasalela izimpawu ukuthi labantu basahlonipha labantu bayabahlonipha abazali bayabasaba abantu abadala yini ngoba kwakusalela izimpawu esasuka nazo sisuka le eNorthern Africa yabo so izwe laseCanaan izwe
lase South Africa ngizocela ukuthi ngiyibambe la ngoba ivideo isinde. Ngizolandela no part 3 la ngizobe ngibuka khona izwe lase Kenya, ngiveza indawo eziseBhayibhelini ukuthi zikuphi nendawo kule ndawo yase Kenya nekuthiwa ise Southern Africa. Ngizobe ngiyiveza one by one, ngiyiveza. Siyabonga kakhulu.